Bathi sikufisela usuku noma inyanga enhle yamagugu. Umbuzo uthi yini esiyigubhayo? Okhokho bethu izizukulwane zalwa futhi bafa ukuze ngelinye ilanga sizozuza lelizwe. Abazange bafele ukuthi izicukuthwane ama-askari, azombusazwe nomthethosisekelo babeke izwe lethu lithengiswe kulabo abakhokha kakhulu. Cha, abazange bafele lokho. Usuku nenyanga yamagugu akumele kube ngokugqoka okuhlukene kwezigaba ezahlukene zabantu. Kufanele kube ngokugubha ukuhlanganiswa kwabantu bakithi nokubamba iqhaza kwabo emnothweni wezwe, emhlabeni nasekumbiweni kwemithombo yezimbiwa minerals. Izinhloso zalolu suku kumele zibhekwe kabusha. Ukuxoshwa nokubandlululwa kwezakhamuzi kumele kube phezulu ohlelweni lwezinto okuxoxwa ngazo namuhla. Njengokubuza ukuthi, ngabe sizuze ngempela lokho okhokho bethu abalwa futhi bafela khona? Umbuzo. Okulandelayo, ifa nenkululeko akunakuhlukaniswa. Inkululeko ilingana nefa. Lelo fa lichazwa ngemisebenzi, amabhizinisi, umhlaba, izindlu ezisemthethweni, hhayi imijondolo, izibhedlela ezisebenzayo nengqalasizinda kahulumeni yezakhamuzi. Kodwa lezi zinto ezimbili zahlukaniswa yi-ANC kaMandela, ngoba leyo nkululeko esayithola, noma abaningi abalwela yona, ifike nobumpofu, nokuxoshwa okwengeziwe kwabomdabu. Osopolitiki abayizigebengu nohulumeni owakhela izakhamuzi zawo imijondolo. Cabanga nje. Abokufika banamalungelo afana nawethu, kanjani nje? Akukho lutho okufanele kugujwe ngenyanga yamagugu kuze kube yilapho sibasusa bese sibamangalela sibabophe. Vuka mdabu, vuka.